uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela inceka kaNkulunkulu bamsibande nomama. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi angithule ubufakazi nje ukubonga uNkulunkulu ngemisebenzi uNkulunkulu asenzela yona ngoba msibande. Ngingenile nje ekhaya leZwi ngibona iy'mangaliso zikaNkulunkulu zenzeka empilweni yami. Ngizonqampuna kancane ngenxa yokuthi 3 minutes muncane kakhulu. Ngibonga uNkulunkulu benginomntwana umagcina wami obehlushwa kakhulu i-eczema kusukela emncane nje. I-eczema amilwa amathumba, emila ngamaningi, no-13 bamathumba emila nje emila ephihlika umntwana ahlulwe nakuhlala ngisho esikoleni aze aphathe amakhushini. Kumhlupha nje kubuye kungabi amathumba kube amashashaza alumayo kumluma umzimba wonke anwaye kuze kube yilonda. Nje behamba odokotela ngisho udokotela wesikhumba ubemhamba kube ngathi ukuthi gozololo kodwa nje kukhona. Ngokungena ekhaya leZwi akusekho lutho, ngithi uNkulunkulu esekunqobile asenalutho nje lutho, isikhumba sakhe sihle. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, umsebenzi kaNkulunkulu leyo. Nami nje ngangena ekhaya leZwi ngumzalwane kudala kodwa nginezimpi nje zamaphupho amambi. Ngiphupha kambi, ngiphupha abantu abangasekho nje basemndenini wakithi nemndeni nabanye nje. Ngiphupha kambi, angithi benginempilo yokugula kakhulu nje. Ngiyabukhola uNkulunkulu nokunye ukugula okusekhona kusazonqotshwa, ukunqobile okunye. Kodwa nje amaphupho amabi anqotshwa. Kwesinye isikhathi ngiphuphe ngihlaselwa amadimoni. Ngithe uma ngifika ekhaya leZwi ngafunda ngezwa ukuthi izinto ezenza uNkulunkulu akangasizwa ilezi. Ngavuma izono zami ngabhukha ngaqala ngabhala izono zami. Ngikhululiwe nje kuyona yonke leyo nto. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonga nangabantwana baphasile ey'koleni, omunye uqede i-degree ufuna umsebenzi nje manje. Kuhle kuyamangalisa, omunye naye kade ezinyaka wokuqala uphase kahle, nalo mncane bengathi kuhamba kanzima. Sile sikhuleka ngimfundisa nokuthi athi uJesu Kristu uyinkosi eklasini noma esebhala athi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibona uNkulunkulu enza izimangaliso nje, uphasile naye kahle. So siyambonga nje uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uNkulunkulu anibusise bamtsibande nomama. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba Nsibande egameni likaJesu. Ngibingelela ekhaya leZwi. Ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiletha ubufakazi bazalwane egameni likaJesu. Ngizobonga amandla kaNkulunkulu. Impela uma sisekhaya leZwi sivikelekile. uNkulunkulu uyasivikela. Sibonga nje imikhuleko yakho Baba Nsibande usikhulekela sisekhaya leZwi. Bazalwane lana ubufakazi bami ngiphuphe ngathi sinobaba wasekhaya besihamba ngemoto. Imoto yakhona la ekhaya sihamba. So endleleni sesehlile mase kube ngathi kuma enye imoto iyasijema basikhomba ngesibhamu like bafuna ukuthatha imoto yamyeni wami. Emva lokho njengoba besikhombe ngesibhamu bafuna ukhiye wemoto. Mase ngithi mina uJesu Kristu uyinkosi. Ngizwe nomyeni wami naye esho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Angabanikezi isibhamu ilokhozi, angabanikezi ukhiye wemoto. Bavele balokhoze bafune ukusidubula manje. Mabedubula kuthina isibhamu singadubuli, kodwa mabedubula phezulu ziphume iy'nhlamvu siqhume futhi isibhamu. Thina silokhu esisho njalo sithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Mabethi basikhomba kuthina isibhamu singadubuli sivele sinqabe, but mabesikhomba phezulu sithi uJesu Kristu uyinkosi, sithi uJesu Kristu uyinkosi.
kuze kube ukuthi balokhuza bagive upha kanjalo, bangene lokhuza emotweni yabo basishiya kanjalo. Ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu osivikelayo. Leli gama lithi uJesu Kristu inkosi laze lanamandla, linamandla. uNkulunkulu siyambonga, udumo nje sinikeza uNkulunkulu. Amen bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibande, nami ngicela ukuletha nabo ubufakazi. Ngiyabonga kakhulu baba inkonzo yayizolo namhlanje. Ngiyakuzwa ukukhuluma baba Nsibande. Izolo baba Nsibande bengisaba ukulokhuzana ukuthumela, manje bengilalela ama-message abantu bebonga uNkulunkulu. Izolo ngithe ngihleli nje mini yasekuseni ngafonelwa umntwana wami eMpumalanga, wathi mama, nansi ingane siyazi ukuthi nani, sesibathi siyayivusa ingane ayifuni ukuvuka, ithambile nje ingane, ithambile nje ingane nje eno-1 years, iphethe unyaka wesibili, ingane encane. Ngithi kusukela nini? Uthi wathi ivuka iphila nje le ngane, yasiyalala manje iyavuka, ayikhoni ukuvuka ingane, asazi ukwenza njani. Ngavele ngathi mina sithandazeni, ngathi uJesu Kristu inkosi, ngathandaza ngathi uJesu Kristu inkosi, ngathandaza ngathi uJesu Kristu inkosi. Isikhathi eside sikhuleka noma wayo, sikhuleka nomfana wami, sakhuleka. Emva kwalokho-ke ngase ngibathumelela i-VN, ngathi mina ngicela nikhuleke, niyibeke, niguqe phansi, nithandaze, nibekele ifoni phezu kwalowo mntwana loyo, nisho lo mthandazo emva kababa. Uma seqeda ukuthandaza kwaba kanjalo, kuhamba isikhathi, uthe sekusemini, sekuphela isikhashanyana ngafona. Ngathi uma ngifona bathi we mama, naye le ngane iyadlala, selokhu siqeda ukukhuleka nje yavele ingane ihambe yodlala. Nami ngiyambabaza kakhulu uNkulunkulu ngaleli gama lethu uJesu Kristu inkosi. Ngibonile izolo lisiza umntwana, namhlanje uma ngibafonela bathi we mama, lona ngazi ukuthi akaze ephathwe lutho nje, uqeda ukumthandazela nje wavela wavuka. Ngathi mina ngicela niqhubeke ngalo mkhuleko, noma kuvela yiphi impi evelayo, nivele nikhuleke lo mkhuleko kababa. Ngisazonisendela futhi nowamaphupho, uma umuntu ephuphe kabi evuke ekuseni ikhuleke. Ngiyabonga kakhulu baba Nsibande. Inkosi ikubusise. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngithi angiveze ubufakazi bangoLwesibili ekuseni entathakusa baba. uNkulunkulu indlela asisebenzele ngayo. Ngihamba nomkhwenyana wengane kadadewethu ney'ngane zakhe ezimbili, besiye emgcwabeni eMthatha. La ngabo 1:30 to 2 sisuka la eThekwini on the way to eMthatha baba. Angaze ngiyibone into enje. uNkulunkulu wasifihla ngendlela emangalisayo baba. Ngathi mase ngibona ukuthi le ngane ifuna ukulala emgaqweni, ngavula iy'nkonzo, ngaqale ngavula umaRoma 10, ngakhuleka ngihleli ngemuva nengane eyi-1, yena eqhuba ehleli nengane eyi-1 engaphambili. Ingozi icishe yenzeka izikhathi eziningana baba. Ingane ivele ilale inhlanhlathi imoto, ayibuyise iphinde inhlanhlathi. Kodwa lokhu kokugcina uJesu owavala, ngabona ukuthi ukukhonza uNkulunkulu ekhaya leZwi kuyisibani esivutha njalo. La icishe yangena etruckini baba. Pinch kancane ingene etruckini izongena ngalo hlangothi ekuhleli mina nale ngane eyi-1, sasizongena siphelele etruckini ngoba wozela nje unespeed kaningi baba. Cabanga ukuthi 5 times sivikana nengozi. Ngathi mase ngingena edrobheni ngabona ukuthi naku siyangena edrobheni ngoba sasizoqala emakhazeni siqale siyolanda umzimba. Ngakhuleka ngihleli ngilindiwe lapha ngoba ithe ingane indlela ibingikhonze ngayo le ngane yayibisebenza kwa-Department of Health, ingalandwa emakhazeni u-anti wakhe engekho. Ngathi ngifika lapha ngilindiwe, ngakhuleka, ngaqale ngasho ukuthi aqale sibonge uNkulunkulu indlela asilayishe ngayo. Siyabonga kakhulu baba wami, uJesu Kristu inkosi.
konke lokhu siyavikelwa ngala nangala, sithwele ngemikhuleko Baba, sifundiseke indlela emangalisayo. Siyabonga uNkulunkulu akugcine Baba wethu, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela mndeni wakaNsibande. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, bantwana basekhaya. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Kuyavuka nje babi namhla ekuseni ukuthi angimbonge uNkulunkulu kuko konke la ngendela kona. Ngabe ngendaliphutha nangahlala ngingambonga uNkulunkulu. Uyadinga ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngisasuka ekudziliteni ilidonga ngibuye ekuvumeni intono. Ngive nje kwangathi ngithuleke umthwalo. Konke kulula kulamalanga empilweni yami. Kuvuleke nale appetite yekufunza livi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Uyadinga ngibonga nalokuthi ezengivumile tono ngavumela ngisho abantwana bami. Nala ekhaya nje kunekuthula, kunamoya ngathi kunamoya lophephetha, umoya loshaya kamnanzi. Nebantwana bami batithobile bayalalela. Nale ngithi uyangihlupha ngala ngithi uhlupha kakhulu. Yathi uthobile kulamalanga ngiyathandaza nje ukuthi Nkosi akangasashintshi, uyalalela so yabanaka bomnakabo. Nje ngithe nangifika lo mncane wangikhomba emancaphsi 250 wathi make namancaphsi ngithengelwe nguSibusiso. Ngathi yathi Nkosi ngiyakubonga uNkulunkulu wethembekile. Lokungendeki kubantu kuye kuyendeka. Kusukela nje ngigcilite elidvonga noma ngilele ngibona tinvo letinhle. Ngibone emasimi lalihlata sekathelile. Ngibone tihlahla temafruthi setithele emafruthi avuthiwe tigabanca emgwacweni, tigabancele nakubomakhelwane. Ngivuka nje nginekumangala namhla ukuthi hawu Nkosi kanti wena unjani. Nginakane ngishumayelo yamhla ka-31 Disemba nakathi uNkulunkulu lo mnyaka wethela igama lolifunako wena ukuthi ufuna lo mnyaka ube njani. Yathi nangibuka ukuthi hawu Nkosi yini noma ngilele kuba nekuthula kumoya wami ngibone tinvo letinhle. Kuyavuka kimi ukuthi ngisho ukuthi yathi mnyaka wemusa lo. Labaningi batawendelwa umusa ngoba livi laNkulunkulu lithi lo musa lo ungatholwa wanele bonke bantfu. Mnyaka wemusa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu babe egameni likaJesu ukuthi yathi even nalo mntwana wami lomdala uvele wathi make ngena nawe kulo mkhosi noma ngingeke ngikhone kungena umkhosi lomude engakawujwayeli. Wathi ngingena nawe ngicela kubodla ntambama ngathi tshela uNkulunkulu mfana wami ukuthi ufuna kungena umkhosi lonjani, uhlulwa yini na ungene umkhosi. Nginaloko nje ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu babe ukuthi yathi kuningi lasatakwenda empilweni yami nakubantwana bami kulo mnyaka ngishona kumyeni wami. Utati bonakalisa uNkulunkulu kuningi lasatakwenda. Akakubusise uNkulunkulu, asigcinele wena babe egameni likaJesu, Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi ngasentabeni yendlu kaJehova. Ngibingelela ubaba umpostoli nomama. Baba ngithula ubufakazi nje obufishane. Ngiyaxolisa ukudilitha, ngisuke ngaphazamiseka ngandlela thizeni. Emini nje mangikhuleka ngifunda ngivula izwi ngihlangana no-Isaya 58 esihloko sakhona esithi ukuzila okuyikho. Baba ngiyamangala kakhulu ukuthi Nkosi yami uNkulunkulu uyazikhulumela ngempela. Okunye mina ake ngikhulumele mina ngithi angikakwenzi kahle mangibuka nje kakhulu uverse 4 B wakhona uthi bhekani ngosuku lokuzila kwenu niyaqhuba umsebenzi nicindezele zonke izisebenzi zenu. Ngiyayibuka le ndaba ukuthi nje ekuseni nami ngivuke ngayobabeka abantu babuza isikhathi ngasho ngangabheka nokuthi nje bayanelisekani leso sikhathi engisishoyo. Imisebenzi ngiyayiqhuba osukwini ngize nje baba kwesinye isikhathi lidlula ihora bengithe ngizokhuleka ngalo. Ngakho nje ngiyabuka ukuthi kusafanele siphenduke. Ngiyabuka lapha ezansi ngibuka uverse 6 uthi akusikho lokhu ukuzila engikukhethileyo yini ukuthulula izibopho zobubi nokuxegisa imicilo yejoka, ukukhulula abacindezelwayo nokuphula onke amajoka na. Ngiyabuka nje baba ukuthi asixegisi lutho noma sisemkhulekweni mhlawumpe mina nabanye
So nje ngiyabuka uvesi 7 ovezayo nje baba lokhu ohlala ukusho ukwabela abampofu isinkwa sakho nemihambo uyima uyingenise ekhaya lakho nokumbesa abahambaze. Hawu ngiyabuka nje baba ukuthi hhayi usemude umsebenzi uNkulunkulu akasisize sinamathele kuye siphenduke izwi lakhe kungabe ukulazi nje kodwa kube kungekho ukuphenduka okuyikho. Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela. Ngihlaseleke ngo-2016 ngagula. Ngibone umuntu obegange ekhaya. Emva kwalokho impilo yami yaba nzima, yabopheka, ngisho iy'ngane zibophekile. Ziningi izinto ebezenzeka uma ngiqondene nalowo muntu. Ngizwe ukuthi kukhona into engenayo emzimbeni, ifuna ukuthi ngiwe. Kodwa ngegama likaJesu Kristu, ngithi Nkosi ba nami, ngigcine ngingawanga. Okunye bekwenzeka, kungena otikolosha abafishane beze kimi bangicindezele. Ngisizwe igama likaJesu, njengoba ngisaphila nje namanje. Okunye ngase ngithi uma ngihamba endleleni umoya unqamuka. Uma ngingashongo ukuthi ngegama likaJesu, ngangizibona ukuthi umqondo wami uyahamba. Ngizwe ukuthi lento le ngiyathi ingena kakhulu emzimbeni wami. Uma kwenzeka ngidideka futhi ngizizwe ngithi isathane unamandla, umqondo wami wawuhamba kakhulu. Kuthi angiwe ngizwe ukuthi ngeke lento isebenza kakhulu. Ngingaziboni ukuthi ngilaphi. Nento ebekade senginayo esiswini engingayazi ukuthi yini esiswini sami, sikhukhumaye, sikhale. Nami ngithi ngiyambonga uJesu Kristu oyinkosi empilweni yami, ukuthi unyaka wokuqala ayisize impilo yami. Ngibone into ebekade ingihlasele nebekade ibophile empilweni yami ukuthi ngingakwazi ukuthi ngiye phambili. Ngiyambonga uJesu Kristu nami emuhle ukuthi impilo yami ikhululwe esikhathini eside kangaka ngingazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu omile empilweni yami, wangisiza. Namhlanje ngizwile izolo ngisemkhosini ngikhuleka ebusuku ukuthi impilo yami iyakhululwa. Wangivezela zonke nezinto ebekade zibophile empilweni yami. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, ngibingelele baba uSibande, ngibingelele abazalwane basentabeni kaJehova, kuyabonelela. Ngibingelele abazalwane ekhaya leZwi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngizobonga kakhulu baba uSibande umkhuleko. Umntwana seka-right uyadlala. Umntwana bekanwebe kagcina athi nko, agcina nko avaleke ukuya ethoyilethi nokuchama. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, seka-right, sekayadlala. Since ungikhulekele baba uSibande sekayadlala. Ngizombonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bekaphethena indlebe, seka-right indlebe seyipholile. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ne-flu bekabanjwe namkhuhlane seka-right nakomkhuhlane. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu baba uSibande. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa baba ngokudelitha, ngicela uxolo. Kusuke kube kude kakhulu. Ngicela inkosi ingithethelele. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela entabeni endle kaJehova, kuyabonelela onyakeni omusha. Ngithi uJesu Kristu inkosi nabo bonke abazalwane. Ngicela ukuthula lobufakazi bami. Ngiyabonga bekade ngiwuphethwe uvalo ngohlobo lwesimangaliso. Uvalo ludonsa unyaka wonke ngigubhazela ngingalali ebusuku. Ngingqangqazele ngibe nokwesaba ngingehla nasemzimbeni kwaphela ngube ngizigqokayo. Kodwa ngingalokhu ngingayekile ukuthandaza ngabaseRoma 10. Ngiyawubonga umkhuleko baba wawuthumelela wona. Unamandla ngohlobo lwesimangaliso.
abaseRoma 10 bayisindisile impilo yami. Ngikhuleka ekuseni nantambama emuhle uJehova wangihawukela. Sekuyaphela-ke sengiyalala ngisho ebusuku, sekuyavuka ngingenakwesaba, ngiphaphame naphakathi nobusuku ngikhuleke ngingenakwesaba. Ngiyambonga uNkulunkulu ngohlobo lwesimangaliso. Ngithi nje abaseRoma 10, ngithi nje umkhuleko unamandla. Ngiyacela Nkosi ingisize, nokungakalungi kulunge. Ngiyamthemba uJehova. Buningi ubufakazi engingabuthula, kodwa kwamanje ngisathula lobu. Ngiyambonga uNkulunkulu, sengikwazi nanokugqoka iy'ngubo, sengikwazi nanokuthi nje yazi nabantu bayasho ukuthi bese ngehle ngohlobo lwesimangaliso, kodwa emuhle uJehova. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Phambili Baba. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela Baba, ngiyabingelela nakuwe Mama. Ngithanda nje ukudlulisa ukubonga ukuthi inkosi iqinisekile ukuthi ngingaphumi ekhaya leZwi, ngihlale ngokuba konke ubaba akushilo sekuphethekile, nokuthi ngiqhubeke ngibhale phansi izono zami. Owakusho ubaba uNsibanda ukuthi uma wenze njalo yazi ukuthi usuthethelele. Izolo mangikhuleka baba uNkulunkulu uqinisekisile lokho ukuthi ngempela ngithethelelwe, kepha ngithembeke, ngigcine lolo suku. Lona lukude baba, kepha ngokusizwa uNkulunkulu uma esangigcinile lizofika. Ngicela amandla kuNkulunkulu ukuthi angenze ngilikhumbule ngingaliphosi. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga. Ngibonga nje nokuba ngaphansi kwale umbrella, nokuba yimvu eyaluswa nguwe baba noma Mtsibande. Qhubekani njalo ke nisaluse uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabonga baba Nsibande. Abantwana bami laba, umntwana number 3 olanywa uzanele umfana. Uthatha intombazana kwamabaso eselobolile washada esontweni. Bayakhonza bangabazalwane, nakuba-ke kuyilokho kukhonza baba Nsibande okwaziyo nawe okwethu sonke, njengoba nathi nami nje ngibalekela eKhaya leZwi ngenxa yokuxega kwezinto emabandleni esikhonza kuwo. Ingakho ngizosho njalo nje baba Nsibande, bangabantwana bami bayakhonza. Lokhu kukhonza nje okunganandaba nezono, njengoba nami benginjalo nje ngikhonza ngazi ngayifunda-ke inhlambuluko mina. Ubaba engaphenduka kuye wangifundisa inhlambuluko, nabo bayayazi. Kodwa nje kukhona lento oyiphethe baba Nsibande engafani neyamuntu. Ngizobudlulisela nje le ndaba kubo, kuyoba sekuba ukuyinqumela kwabo ukuthi bayathanda yini ukuhlangana neKhaya leZwi, bekwazi ukubhukha bevuma izono. Ngoba nami ngoba ngikhona sengalithola idethi yami, ngiyayazi ngonyaka ka-2017, 2027. So ngizomlinda uNkulunkulu, ngiphila noma kufika ukufa. Ngiyaqonda ubaba wangihlukanisela. Bayakhonza baba, noma lo mfana ephinde ishayashaye lawo mabhiya abo, kodwa nje lo ntombazana ustraight kakhulu enkonzweni. uJesu Kristu inkosi baba. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ubaba nomama. Ngibingelele abazalwane bonke. Ngiletha ubufakazi baba osukwini lanamhlanje. Mhla ka-2 kunomntwana nje osekhulile wentombazane ulinganiselwa ku-30 years oye wawa watsheka umlomo. Ngezwa sengibizwa kwathiwa ngigijime, nansi ingane iwa itsheka umlomo engathi ishawa uhlangothi. Ngigijime baba, ngiphethe ifoni. Ngithe mangifika ngathi abangivulela umkhuleko, angisaboni baba, sengiyatatazela, amehlo awaboni. Ngiyawubheka ngiwutholi, ngathi ingane azingibhekele lezi engihlala nazo zawuthola umkhuleko. Sebemthele ngamanzi, semanzi amanzi asefrijini. Ngathi ake nimeke manje ngamanzi, cala nimlaliseni phansi. Ngiwuvula umkhuleko baba, ngumlalelisa endlebeni. Uthe mawuqeda nje uthi amen, yathi qweba amehlo, yathi he, ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Yathi khulu
ngathi uJesu Kristu uyinkosi, ngathi mvuseni ahlale ngezinqa. Wavuka umbona kodwa ukuthi ingqondo ibihambile kakhulu, uyambona nje undwazile, kodwa uyezwa endlebeni futhi uyezwa uma ngikhuluma ukuthi ukhulunyiswa imina. Sebegcwele omakhelwane bamangala nje lento engiyenzayo, ngibeka umkhuleko endlebeni yakhe. Kwabammangalisa baze bathi hayi, kuzomele mayesevukile lo mntwana-ke sekhuluma, sesibuza ukuthi kwenze njani, eseqala ukukhuluma umbonto usebuyile ezingqondweni. Base bethi omakhelwane, socela kungathi uzomele usisendele wona lo mkhuleko. Eyi baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe osivusele wena kulesikhathi. Impela sithi uNkulunkulu simnikeza udumo ngesikubonile kwenzeka. Ngokukhulu ukushesha baba, umntana waphaphama, wabuyela ey'ngqondweni, waqala nokusho masibuza ukuthi kwenzekeni, wathi uqale ngokuzwa nje isiyezi. Eyi, ngambuka uNkulunkulu ngisho nasendaweni bayamangala. Siyambonga baba uNkulunkulu ngawe, akukhulise, asigcinele wena nje baba, asigcinele wena, asifihlele wena ey'mpini zonke, akulwele, akunqobele. uJesu Kristu uyinkosi. Amen baba. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni likaJesu. Yithi baba, ngidlulise ukumbonga uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Phelile impi ekade ikhona umntwana. Uqalile emsebenzini futhi izolo. Jesu wenza umusa. Waqala emsebenzini baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabonga baba kakhulu umkhuleko. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Ngikhulumile naye, wathembisa ukuthi angeke aphinde, ngoba baba utshwala kodwa ngiyamethemba uNkulunkulu. Ngiyamethemba kakhulu. Malethe izwi lakho okungenzeki kubantu kodwa thina okungenzeki kithi thina abantu kodwa kuyena kuyenzeka. Ngiyamethemba futhi ngiyalikholwa. Ngiyabonga kakhulu baba, uyasebenza, ungena ebusuku. Ngiyambonga uNkulunkulu. Qalile izolo emsebenzini wakhe baba, emethembisile, ewuthole baba engazange awumakethele, angazange ehambise ama-CV. Umusa wenkosi wamupha umsebenzi. Ngiyabonga baba, ngibonga umkhuleko, ngimhambiselile nawo umkhuleko ukuthi ezwe ukuthi uyakhulekelwa. Siyabonga kakhulu baba, uJesu wethu uthembekile. Ngiyabonga baba, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe. Siyabonga. Ngena ekhaya leZwi, kube isibusise empilweni yami. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba nomama nabazalwane bonke in the mighty name of Jesus Christ our Lord. Baba, I'm just touched by your teachings. Firstly ngiyabonga kakhulu baba, ngiyaxolisa ukudikisa futhi ngiyabonga kakhulu umkhuleko baba. So I'm just touched baba by the teaching of these days. Oh, I've got these children now, baba, I'm a single woman. I don't have children of my own, but I'm growing my brother's children. There's 4 boys and 1 girl. Oh, baba, they were conceived in alcohol, bad language, alcohol, age, rage, anger, all those things. And then baba sifundisa nje, ngiyakubona konke lokho kulabantwana now. I see it all. They fight amongst each other, they call each other name, they use violent language on each other. Oh, sometimes they don't listen to me, but I really trust God. I really see God's hand sometimes. Ngisiza. Oh, baba siyabonga kakhulu. Stuff sometimes it's really, really not easy. It's not easy, but I trust God ukuthi baba uzangisiza. Ngibonga nje besekhaya leZwi nasentabeni indlekajova ngiyabonela. We were learning so much baba. May God continue growing you baba. May God continue moving from strength to strength. Siyabonga ukukhulekela abantu bethu, kusikhulekela nathi baba. Qhubeka nathi Nkosi. Siyabonga ukuthi uyasibekezelela baba. Sometimes siyakutefela, sometimes baba we complain, sometimes baba we do all these things, we don't listen, but siyabonga ukuthi usibekezelela. May God continue giving you strength. We love you so much baba nomama. uJesu Kristu inkosi. Amen.